inyanga eningi ziyarejwa lapha eBenin zirejwa isilwane hayi mina ngirejwanga next mina ngisese-Virginia mina uma babuya le eBenin bahambe bahuda yonke into break kukhona umuntu olesho umkhulu oyibhoza lapho umkhulu enye indoda enkulu kakhulu emnyama shaya umuyibhokane igcokanga something like ngathi ibheshu imnyama so kufanele igwegwa elinganani igwegwa elinganani lingaso legwegwayi uyalibona na igwegwa elikhulu kakhulu ilingaka ukuthi longene iziboni zakho cha uyividini hayi ngeke. Greetings and salutation. Welcome to Podcast Club. We are back again with another episode. Into fanele uyenze ilula hle. Kambi yokula ku subscription ufike ugadangele usubscribe and then ukambi usilalela lapha ku Spotify. We are also available on Spotify. By just doing that, you are a member of the show and make sure ukuthi you tell us ukuthi what do you think of today's episode. Ukuthi wena ubona njani ubona lokhu fundeni and all of that. By just doing that, let's welcome our guest because I will never ever be alone. Ladies and gents, boys and girls, give it up for the one and only Sfundo 18 Zake. Oh yeah, Pila. Yeah, Pila futhi njani. Nami ngiyaphila. Yabona ndosikudala kade wakhamba. Yabona ukukhamba kwakho nje na ubuya sisinza lisi. Yeah, uyayizwa ne? Hayi awuyizwa? Hawa. Okay. Uzoyizwa nababukeli. Okay, uzayizwa. Isisana. Yes. Yabona ukuhamba isikhathi eside. Uzothola neruby. Sekunama singutshani. Khamba wakho isikhathi eside. Improvement ngiyayibona but ke kulento lengakucela yona before hayi uma ingaba ngakhona hayi ngisengayiboni. Yes, how have you been? Sesibalekile no ukhombisa ukuthi yabonakala ukuthi ubuye ebedal sekuvela isindebele khulu yabona. Ene futhi yaya simenyiwe liyabona futhi mina ngi-right kakhulu ngiyathemba futhi nababukeli bazoba ba-right kakhulu. Absolutely. Senkhona simbonge nje uJehova usigcinile kwazi wafika leli suku lanamuhla sangena kahle futhi nasonyakeni omusha noma ungasesemutsha nje sowabamdala usesemusha uma thina sicala ukubonana sagcina yazi ukukhuluma too much ngogod. What do you believe in? Because mina ngikwazi uzinyawo zimasasa. Nkosi yami. Yazi mina into engibelieve akuyo kakhulu butine ukuthi uNkulunkulu akamdali uSathane ngoba because even naye uSathane kuze abe uSathane waqala waba uLucifer, meaning uNkulunkulu waqala wadala uLucifer. So anginayo lento lokuthi amadlozi bantu like ase banguSathane nani ngoba because like nginalo kuba uNkulunkulu akayidali waste man. Ene futhi nje uyasebenza ngomuntu wakhe. Ene futhi uma sikhola ngithi sikholela ukuthi siyobonana naye. So mina ngiyakholwa ukuthi laba uma like umuntu ashona so eselikhalile icilongo. Alikho lecilongo leli ekuthiwa lisazokhala kuvuswe nani immediately just nje likhala icilongo so usikhathi uNkulunkulu seyakwamukela uba naye. So mina ngiyabelieve ukuthi just nje umuntu ongasekho kona singakhuluma ngeindaba le ukuthi oba idlozi according i-understanding yethu but kahle kahle siwe sey-angel just nje izo operator ngale indlela lezo ukuthi umuntu omnyama ngobuntu. I-angel kahle kahle operator ngobuntu. That's it. Yabona abuzakwenu seba busy ngiyacabanga nje mhlambe lababukele khona seba busy balona ukuthi hayi ungazosidakela because esikhathini esiningi one thing ngidiscoverile ukuthi bezangoma nabo praise the Lord
Yeah. anizwani nonganisana umunye athi hey lezi asibereki lezi kubereka lezi why vele isikhathi esihlezi ningwarana ningazwani ngento eyodwa yazi but uma like u try by all means ukuthi wena ufuna ukuconvince abantu and futhi ufuna ukurecruit abantu kwinkolo yakho yeah uzokwenza zonke lezo zinto lezo so mina ngingeni umuntu akathi uyakholelwa kuNkulunkulu kuphela uyena yedwa uNkulunkulu osebenzako that's your business yeah has nothing to do with you angishotela ama client mina angihambe ngiconvince abantu yeah abantu bayazizela kumina okay yeah all right as last week you were supposed to record and it didn't happen and you were busy ngezinto zama Easters kakhulu bengisenkonzweni ekhaya bekune Good Friday bekune Good Friday ekhaya okay bese kenu noma ngazange khona ukushela ngoba bengicoma overall okay but base ekhaya uNkulunkulu bemuhle ihambe kakuhle futhi kakhulu kanti wakho abamfundisi vele ngaphambili over ne abantu abaninzi mina bangazi even now I think ukuthi uzobavezela izithombe okay mina ngingaba ngilomuntu lona oholy ministry ungizwa like uma ngiprofeta ngapha kuma Facebook nani ukuthi lo muntu na man uya prophet but into yakhona man ayisho ukuthi like idlozi 100% even nanoma sithi simlalela but kuba nalento leyo ukuthi ngathi kune ministry nyana like uprofetisa kwaba prophets okay like akahloli uya prophetha uya understand even nanoma bathi ngishaya umhlahlo vele kufana nje ngivele ngiprophetha ngoba because amathambo angikhona kwazi kona ngiyacitha but ke ngathi uma sengwacithile bese sekuphama lento leyo prophet ngasale nje sengidlala ngawo ngithi hey lethambo lithi kanti kusho umoya ofisi lami yes akusilona ithambele mina yeah sengithini konje kuya recorda namuhla yeah oh okay then bese nje uthi ngikhuluma nawe kanti ngikhuluma nawe kuphela ile energy drink yes all right mara okay since ufile like umoya uthini mofaya umoya uthini umoya uyakhuluma ngithi phela yazi ebhodine endabeni nomoya angifuni nje ukukhohlisa thina siba ngabantu yabona njengoba manje ngihlelele nawe so ngingumuntu like nje akunamoya operator but wena if like uzo requesta ngendlela zakhona noma like kuna something like imethi utshelwe ukuthi no kusasa ze ungaphumi ngalo amnyango yabona into njalo la studio ze ungaphumi ngalo amnyango ze ungangeni kwemuthi like yabona into njalo I hope ukuthi you understand but ke kunendlela zakho zokuthi u request umoya ukuthi okay nje all right yeah so manje uyafisa ukuthi ukuhlolele body no listen even it's our culture here it's our culture la ukuthi esikhathini esiningi inavane sibe abanye awuba request I do. Are you a fan? Are you a fan of the show? I do but all the time. What request? Ishangisakhumbula yazi because like normally say request and then basho lokho show then iyaphuma ngomqondo ke. Oh yeah. Yeah, ngiyakhohlwa yazi. Ngine short memory. That's the thing. Nkosi yami. Okay. Asiphume kuyo moya esingenekile. What is your understanding? But I think yesterday on WhatsApp khona izinto engishila ngithi. Yes, you did. Yeah. You did. And why confirm? Why confirm? Or zangu iconfirm. And sazos confirm. Sazos confirm. Sazos analyze. Sekunama camera. Yeah, sekunama camera. Mara yesterday okay, asidluleki. Uzokwenza babe curious. Oh yeah. Yeah, zokwenza abantu babe curious ngeconversation behind the scene. Ingabe ngithi oh yeah. All right, what is your understanding about nasindo man babiza ukuthi lilumbo or lilumbo? Ukuthi lihle noma libi. Yeah, what is ukuthi lengenziwa noma ngeke lenziwe na? I want you to take it from the beginning. Mama ikazi ukuthi masikhuluma ngento ebayibiza ukuthi yilumbo.
what is it yini into enjani ubereke kanjani into ngingaba apha leli la for free. Okay. Uma like ujolela usisi ukuthi ungenza njani. Yes. Ngibaphi? Baphi? Angeke ube nenkinga. No, ilombo manje yazi into ekhona. Without umuthi ukuthi uzwe nasinyangeni. Serious? Awuthi ngibaphi? Uyakhona ukuthi uthathe i5 cent. Firstly nje ngabe ujolela usisi uthatha i5 cent. No magazine, I think abanye bamazi mu-W by. But nje thina swazi as magazine. It is something man it's very sibovu. I think I know what you're talking about. Angazi ukuthi ungayibiza ngani. Yeah, it's the same name that is magazine Nancy's. Oh, Nkosi. But I think I'm familiar with the thing okhuluma ngayo. Yeah. Purple, ne? Is it purple? Umuyithele emanzini. Yes, he changed the color to be purple, right? Yeah. Okay. So but ke kwami uthi like wazi indlela omeda ngayo. But ke ukhetha uthatha ikhezo ne ulikhothe la egcinini. Hayi kakhulu. Ikhezo. Yeah, ikhezo. Ispoon. Oh, okay. Yeah, just nje ulithi kancane bese yahloma uyalikhipha ulifaka lapha. I think ulifaka ukhona lele imaki leza kuqala. Okay. Makomishi. Yeah. Yabona la kuqala laba wesenke. Esenke. Yini konje amamaki. Anima yini? Amamaki. Yeah, le wesenke la yabona. So but ke esikhathini samanje angithi uyabona ukuthi awasekho. So ungathatha ithini le lama beans. Uhlambe after ukuhlamba ufaka wona lo magazine. Bese ke so ufaka ne5 cent. Ne razor noma inaliti. Uyazenzela wena ilumbu. Bese ke angithi konke lo ukwenza ngabe like so yazi ukuthi usisi ulala nomunye ubhuti. Yeah. So after so yenza njalo bese so yakugogisa konke for an hour. After an hour uzobeka lapha kuphola ngithi. After kuphola kwakhona uyokuphuza but ke angithi nizonzo ucala nihlangane vele nayo sesi mhlambe uyafika sesingabo 8 ebusuku. Niyahlangana. Anginamsebenzi nazo zonke inyanga ezongithuka. Anginamsebenzi nazo. Angisafuthi. So after ukuyiphuza kwamuthi like ungaphindi ulale naye usisi. Ngale lo langa and even 7 days. Yeah. So uma yenazo uthi uhlangana nalo munye ubhodi. Nanoma bangathi lo bhodi uzobafake isiphuthela gwayigwayi. Isiphuthela gwayigwayi I just understand. Yini le plastic le efakwa abantu abadala uma benza izinto zabantu abadala. Okay. Yeah. You mean condoms, right? Yeah. Okay. So bese sekuyenzeka ukuthi ke lo bhuti lo yovuvuka izinto zakhe zonke. Yeah. Ilumboke lelo lokucala. Okhona ukuzenzela wena lona. I'm 100% sure about that. Bese sekuba khona lelinye ilumbo lokuthi umuntu wesifazane uthikiwe. Once wazolala naye ke into like ingezilapheke. Like nje kukhukhumala inyama noma uncipha yena baba, you understand. Oze ulingane nomfana ona 11 years. Shit. You understand. So busy yanciphi phakathi. Lapho usuwe kusetshenzwe ngalento lena uma kuna izulu. Angazi net nina niyibiza ngani. But nje into encinci so like bayisebenzisa abanye for ukuthi inhlanzi nanani. Okay. But into encinci. Oh, it's like a worm. Maybe yeah. Injalo. So isuke kusetshenziswe lento le and futhi awulapheki because nanoma bangathi uyalashwa but ngabe bese mingaka into yakho
semiuthi like igcatshwe ukuthi wena umuthi uyazama ukufaka lapha kusisi usisi vele nje avele abonge noma nje abe right yeah vele nje sone totolozana yahunyela nebincanzana yahunyela kakhulu so yenziwa isongololo lelincince lokho like ishongololo but akusiyona ishongololo ngathi ukhona ishongololo leli elinabo boya kube khona lelinye leli elinganabo boya leli the pinkish one ngiyibona ngikhohle igama layo bayibiza into bani yenziwa ngalento leyo enena ngiyazi ukuyenza so ayilaphekile angithi manje omulthinta uyabona lenza ndlela so just nje wena uthi uyafaka lapha kusisi lokho busy uheva but ucede uthi uthatha ithawula uthi uyosola uyobona nabo ukuthi hayi man amadoda amaningi vele ancishelwa umphambili ngesimanga sale lumbo so makunjalo kusho ukuthi angeke asaphinda ubuyele on the normal size the birth size le abelethwe nayo sas kanti wena ikhanda awuyenzele for ukuthi phela ngithi usukufike nemali so manje umcabangeli lo muntu lona usuke ahlupha nanani ufika namalini noma imalini mayelo lelombo leliyazi ukuthi ngiship njani ngiship ne ngithi 1000 1000 hey uyomoshela umuzi for 1000 so angithi naye usesi futhi kukhona lelinye ilumbo ne lelinye ilumbo ilokuthi ngabe like isophi yakujolele wenzani ngabe naso ya decide ukuthi no just nje ngifuna ukumlaya kufanele just nje kulala naye kokugcina bese ngisafuna ukuthi kube nendoda ehlalayo kuye ngiyakhona ukuthi like ngumbandise likhona ilumbo lokuthi umbandise likhona nelinye futhi lokuthi abe mkhulu ngale usetshenziswa kakhulu kwemara uma like ufuna ukuthi abe mkhulu ngale kusetshenziswa umlomo wefish efile ayikhona ukubumbana ifish ivele nje iyakhamisa nje kuphela so yena nanoma bangathi ustima ngani mhlambe la kucaleni ene futhi ke abobhuti abaningi bangangifakazela ukuthi kukhona abanye bosses abenza zonke lezi zinto abazenza lezo kustima nani bathi stima ngani iyobuyela esimeni but ibuyela ngaphandle la ngaphandle uthi vele ubambekile mara uthi uyaphakathi uthi wena ngaze ngangene eholweni usuke nje wenza so angazi noma ungayifakazi futhi angeke ngifakaza ngiyathoma ukuyizwa le ngiyathoma ukuyizwa usho abantu badobhikinga ngaphandle lapha msine bafazi bebantu madoda ebantu so maya abantu abenza njalo uthola ukuthi vane kumuntu lokuthi bela asayifuna relationship naloyo umuntu leyo ufuna nje umnikeza iproblem ifana nalo that's it nje abantu banenhliziyo ezimbi ngaphandle lapha ne uku-investa kakhulu like yabona lento leyo ukukhohlisana man bhuti uma kusesemnandi ukuthi okay ithi ngi-investing imali engaka phezulu kwakho because wena uthi kune future ekhona between mina nawe manje umuntu wakho naseyakujikela phela asisona sonke thina esinonkulunkulu mina nginonkulunkulu but ngiyakwenzela izinto zobumnyama bese ngihamba nami ngothandaza ngithi Jehova ngixolele ilokho kumbe ngikwezileyo but ke nguye ngirequestile mina bengingafuni ukukwenza that's it and then lelinye ilumbo ulimentioned ukuthi uyabanda then bese nolakhandwa ngani anikuva leli lokubanda lokuthi umuntu esifazana abande like aphi akalapheki yabona leli lokubanda komuntu wesifazane lebhlungu ngento eyi1 ngoba yena uma ithinta so uzokushisa but lo muntu lona asuke alala naye
uzukubanda ngenye indlela ngaphakathi yabo Okay. indaba engaphakathi esingoma leyo call ithi indaba Ingaphakathi. ingaphakathi Yo, mara ngilibheli ku-in demand normally. kakhulu man mina kahlahle ngeke ngize ngisho ukuthi ilephi ngoba because kwami uthi like uma ufika esikoleni ngiya explain ukuthi okay mina nani yeah Mara noma nama customer athanda liphi? laba bobhodi bayabathanda leli lokubanda noma leli lokuthi okay lo muntu lona ngangamfonela before azange azafuna ukuhlukana naye lo muntu so ngifuthi kunciphe itotolozi yakhe ubhodi yeah so bese ubhodi uyanciphelwa itotolozi yakhe Jehova sibisela ngaphakathi ngoba ayiwenzi kahle umsebenzi iyamhlanyisa ne yeah akakwazi ukuphakamisa izipho mara asi encourage abantu ukuthi benze into ejingaleyo ne no mina ngiyaba encourage ukuthi mabayenze why ngeke phela hey wena sokuthi njengoba umthanda sesilokhu uthanda naye mara asithathe sithi nguweke ke no sebenze wena ke no so sekinge benze mina kanjani yeah mina ngicabile ngapha did you do something ukuthi ukwazi ukuzivikela lingakubambi lelo lumbe khona amakhathakhatha wonke amalumbu mina ngeke azangibambi okay why yabona futhi even na since kwaze kwaba yimi nje into le bathi drop ayikaze yangibamba and futhi I think ukuthi akona ukuthi umuthi nanani but nje kuyihlonipha kwami because mina ngiyazazi ukuthi nginani okay and ngitshala ini and yonke into uma ngithi ngiyitshala iyamila so angihambi ngidlala nje namantombazana hayi yeah. All right, so is there any other ilumbeli ukuthi asikalibizi and nalo libaleke kakhulu ile lokuba omuthi uyodibana naye lo muntu lona wena wenza umuntu wakho ukuthi uma uthi udibana nomunye ubhodi noma odibana nomunye usesi yeah bese ke ivesane nje iyabonga ingaqala nokucala yeah uyakhona ukuthi umenze umuntu wakho ukuthi abe kanjalo hayi le right ke lelo alisandi li horrible ne well support lelo no not ukuthi support mara alisandi linobungozi okukhulu no yeah just nje uma umuntu obhodi ngabe ehlangana nosisi ngabe lo sisi nguye lo wenziwe lezo zinto lezo ianda yakho ivele ibe mhlophe noma bethi pink ivele nje ibe mhlophe la ngaphambili yebo into enjalo uvela ubonge nje oh yeah nanoma nje uthi uyacala futhi uthi hey shani ndishini masotsha avele nje athi dala sishaye okay so kwenzakala noyakunyenya or kwenzakalani ukubona udla spiritually abonge asathi ngisaya yeah phela amandla uvela phela amandla yeah uma umdala but I think ukuthi uzoy understand ukuthi ngithini ngithi mina uma sokuthi wena nako ngene endumisweni so ready awuvela umanga ukuthi engaze ngaphoxeka obathe cula enye iculo lapho uthi kwaye lamvuka next okay yeah. So you lose the erection in between over yeah shit kwasem I know kunzima la ngaphandle hayi kumnandi so in the case ukuthi for instance umuntu u experience
like for instance maybe ahlangane ne there's this story man engiyikhumbula, I think I saw it on TikTok. There was a time where this guy, I explained it ukuthi there was a wa heavy sex no girlfriend wakhe, ex-girlfriend. So class girlfriend ukhambile wamchase waze wamthola. Then they had the business of the day, they had sex and then done. Then later on basho wathoma experiences some belly, I think there's something emove ago like emathumbini, you know. Yeah, just after he had sithwalo leso ne. Yeah. Okay, izinto like emayelana nethwalo. Ngoba because like abanye abantu ukhona abanye abantu oheva nabo kayi-1 empilweni ngeke uphinde uheve nabo. Labo bantu labo suke bazothatha yonke inhlanhla into yokucala ke leyo, noma suke bazoshiya lonke ibhadi ngoba because isex like isetshenziswa ngendlela eziningi. Ngicishe ngabheda ngathi ezimina so kukhona abanye abantu abayigeza ngesex, abakhona ukugeza ngomuthi, but bageza ngesex with like bandlulisela amathunzi towards you. That's it. So isebenza kanjani? Yeah. Damn it. Yabona like lokheva uma nizobambana so niyanikana. Yabo umuntu ozothi oheva naye akubambe so uyakunika yonke lento le ephezulu kwakhe. Nanoma bangathi nisebenzisa icondom nanani niyanikana. Yeah. Okay, so nikana into eziyi-2 spiritually and physically. Yes. Yeah. Le physical futhi ayisebenzi kakhulu, kusebenza le spiritual. Yeah. Eish. Hey. Ubani unika umunye kakhulu? Kuba ngilona osuka phezulu. Kuba ngilo osuka phezulu. On a serious point. Yeah. But there is I just want to also indicate this other story, right? So there is this one story, ne? This guy Beisoka la manyala. That's how you guys say it in Zulu, right? Yeah. But sure, wakamba. Even I'm not a Zulu guy. Okay. Continue. Sizayiqoqa ngelinye ilanga le. But this guy wakamba waba sezingeni lokuthi naye akasazi ukuthi kwenzakalani. Mara bashihloko le yathoma yafutheka. Yabona navuthela iballon. Yeah. Eshiba ikulu. Bashi yafutheka yaba ikulu ihloko le. Then ufutheka kwayo yaba ikulu. Amehlo like ayangaphakathi. Yeah, basho namahla ayanga kunekati ke lapho. Kunekati ne? Kabe kunekati phakathi. Yeah. So ke leso ke yini kwenzakalani lapho sithwale isinto leso? Yasifana nani? Kushaya ikati manje. Uma bangathi liyangena lana ushaye ngesagila la ikhanda. Inhlo yakho yovele ifutheke. Serious? Bengakwazi lokho. Hamba landa ikati ulishaye manje uzobona. Ukuthi uvuka unjani. Uyavuvuka ubuso uvuvuka inhloko. Yeah. Continue. So maybe ngifuna ukwazi ukuthi lelo kungenjani lelo lumbu lelo lenza umuntu ukuthi ihloko le ifutheke ibe ingasuthi iballon and basho ubloyi loba akulona ilumbu. Akulona ilumbu. Lutho. Basho like nithi nabamfaka umuno so umuno lobo ufushokela like kuye ngaphakathi. And then namathambo wakhe bese ka nto khanje bese ka soft. Khona elinye ilumbu leli engilazi nalokugcina. Leli ukuthi uthi nje uyihlelele so. Uvele nje uyichamele. Yeah. Oh, okay. Yeah. Nje uyichamele. Not lo uyichamela lo uyichamela. Like you running ukushaya 69? No. Okay. Lo uyichamela lo kunye. Ejaculating. Yeah. Oh, all right. Yeah, say right then. Say right. Yeah. Oh, you mean that? Yeah. Oh, okay. Yeah. Awuzomunye umbuzo futhi. Jamo ke siwelekileyo ukuthi umuntu akhona azichamela. Like uqhama njani like uhleli njengoba sihleli nje. Angisho ayiphumela. Nejust nje wazi wacabanga ngaye lo muntu. Yeah. Ayiphumela. Jalo nje. Yo, yini le ilumbu nalo la? Yeah. Ene futhi lelo lombo lelo linzima ngento ebani because ngeke uphinde uzube nabantwana. Yo, ngeke usaphinde. Hange. Because ngeke uphinde
ukhikhe mnandi iyariveseka nalo lelo next walithola ulitholile kwami uthi accept ya ukuthi sekuphelile nje ngapha yeah uma indoda ikhuzile umfazi wayo khuzeka and abasho abafazi babantu babathanda amadoda la yeah angazi banani yazingane hayi mina esikhathi ngumnyanya njani umfazi womuntu uma nje singazi ukuthi uthandana nabani asayingindaba yakhe kanti basho banishukela lezi hayi ngeke ngifakaze leyo ayikhe ngezwe nami samani bengangitshela ngabantu uyabathanda yena yo yeah uyaba attend like Yo. one by one basho banishukela basho bafanye nalaba abasingle yeah asisekhona basingeni eish basikansi man bambadlwanyana like lapha nalapha yo khathe bhuti okay let's move on then lava aba the one lebesikhuluma ngayo ukufutheka ukuthakatha obunjani lo obenza ukuthi umuntu ihloko kusetshenziswa kakhulu inhloko yekati kakhulu lapho for ukwenziwa zonke lezo zinto lezo yeah but I think lewo kuyalapheka but mina ngikhona ukulapha but kukhona abantu I do believe ukuthi bakhona ukulapha lokho yeah uyasurvive umuntu uyakhona ukusurvive kuleyo nto leyo especially nasele seyifike kulelo zinga ifana nebhande ifana nebhande because akuvuvuki just nje ikhanda kuphela namehlo nawavuvuka ene futhi ke angachuma noma yini so muso uzochunyelwa amehlo ene futhi wena ungayitsho ukuthi like uyableed kanti sekuphuma ubuchopho yebo into enjalo yeah so ingozi kakhulu man yes sure iba inkinga kakhulu okay there's another one again mkhulu bathi lo baba lo naye bekenza into efanayo uyakhamba lala like bekashadile but ahamba naye angena ngapha phuma ngini ngale then yena ke kwaba into yokuthi uyathoma uyagula yeah so basho yena nakagulawo once angabamba amanzi bashunuka njengenja esazi yezinja mayini nethwele izulu ukuthi kanjani kuba na that smell engagezwa so basho like once angagezwa la engine kunuka inja kunuka like that so lapho ke vale kuyini vale kulumbu nakhona or vale sekubloyi ebuhlangene boba bloyi lo lento leyo because no never ukuthi like umuntu akhona ukuthi akuloye through sex ukuthi just nje unuke yeah but ke angazi nami kwezinye izinto ngeke ngize ngazi konke but ke yeah abantu bahlangene nenkinga ngaphandle lapha kakhulu kakhulu imagine so unuka njengenje uphila yes mina into engiyazi ngile ukuthi like futhi la ihlangene nale conversation okay but we can bring it no bengisho le ukuthi le iphara okay iphara la khona kusetshenziswa leyo cardboard okay yeah umlotha walo ngoba because iphara ihlala leli busy kakhulu alinabo ubuthongo liyacuba like nje lithi kancane yeah libe sesemsebenzini okay yeah so kwenziwani lapha no like iswe kwenziwe izinto lezi enhlanhla nani ukuthi like izikhuthale immediately lo muntu lona uma athi uyavuka athi uyozama inhlanhla ngoba because laba bantu laba abangamaphara banalento leyo ukuthi no kwami ukuthi like ngivuke manje ngiyophanda like wena sovile wajonsha sonke isithunzi sakhe yena uma athi uyaphanda nawe zakhe izinto ziba activated that's it isn't it dangerous so gambula ngephara ngahlahle ugembula ngaye vele yeah because like tsineni kwelanga there's nothing sustainable yeah because like they use drugs and
Bangashona in between. Bakhuthele mara bhuti. Bakhuthele ne? I'm not aware. Kakhulu. I'm not aware ukuthi bakhuthele yazi. Yeah. Normally mina ngibona like bantu khanje busy ngama drugs abaphetheko like nangihlangana nabo. Ukuphanda ukukhutsala. Sure. Okay. Hey. I know bengazi mina nokuthi bayazula ya. Labo bantu laba yakhona ukuthi ubasebenzise kakhulu. Hey, futhi awuthi so banayo inhlanhla since seba lapha estradeni. Bana kakhulu futhi. Because laba bantu laba bahlale bafuna noma base ingcondweni zokuthi babe nenhlanhla. Yes. Wento enjalo. So nje engcondweni zabo kahlahle kusuke nje kuduma lento eyi1 ukuthi mangaba nemali. That's it. Ayikho into enye abayicabangayo ngaphandle ukuthi babe nemali. Okay. Yeah. Hayi no ngiyakuzwa mkhulu. Ngiyakuzwa hey maphara. Mara sikhona ezinye izinto eceleni osuke khona ukuthi uyisebenzise. Njengani? Hayi lezo zimayelana nenyanga njalo. Akaziqoqo lezo. Lutho. Yazi mara it's a space ukuthi ungakhuluma ngazo. No one will be judging. Yeah. You can just speak about them. Khuleka. Ungatsho zona vele uziveze ngokulandelana wazi ukuthi le ibere kuwenzani le mhlawumbe umra khona uyayeqa or uyagijima or wenzani yabona. Yeah. Or noma ne uyavuthela like ngobusuku nje ubhizi. Lezi zinto lezofuthela mina I think ukuthi like kusasetshenziswa lezi zinto lezi zokuthi kubuye umuntu okulahlile nani. That's it. Umuntu vele nakulahleka uyakhona ukumbuyisa. Akukhonakala bodi. Umbiza ngani? Ngesifuthelo but ke abantu abatshela iqiniso man bodi. Ukhona omunye umuntu okabuye for an week. Kanti futhi bacoshwe abantu bakini. Ngoba because bebambonile ukuthi no ayekho right for wena. Yeah. Abantu bekhithi bakhona ukumbonisa ukuthi lo no bakhona amadlozi akho ahlahle noma nje uthi like awasebenzi. But ke wona wayengena indaba yakho nanoma wathi namadlozi awekho nanani. Awayithathi indaba yakho because wena into kumele to understand into one ukuthi ungumntwana. You understand? Yeah. So bona like bohlala nje bakubheka as umntwana. Nanoma bathi uthini ngawo amadlozi ukuthi lona akekho kanjani. Awayengeni indaba yakho but ke wona azowenza umsebenzi. Okay. So how do I see ukuthi idlozi alimfuni lo ngithandana naye? No, yazi idlozi kahlahla alikhetheli. Likhethela ekugcineni. Uyangizwisisa? Why ngisho njalo because like bake babheka ukuthi okay umntanethu uthanda kuphi. Meaning they follow you. Okay. Ene futhi bese sebamlandelela naye futhi lona osuke wena umthanda. Uma sebamlandelela sebambone ebusuku zena efonini ukhuluma nabo bani. Ene uthini futhi kuyichomi zakhe. Ngawe. Once wazwamenshini igama lakho ukuthi ayilona manje ngiyithathela nedimali. Suka ayikho into yami naye ne just nje yinto yesikhathi. Bese bazokwenza make sure ukuthi wena uzohlushwa indoda akabuyi indoda. Ngabo umuntu wesifazane uzohlushwa umunye umuntu wesifazane. Uyobathi uyathandaza ubone na ukuthi ayikho yonke lento engenza. Ubathi usenza umuthi awuvela ubone ukuthi ayisuka akusebenzi konke kanti basiza wena. That's it. Okay. Yeah. Is there any sign that you can see through dreams? Maputango. No, akhona maningi but. Yabona ukhona lento lokuthi manje awuke ngimfonele. I feel like ngathi unomunye umuntu. While sigcine ukukhuluma in 10 minutes or 20 minutes ago. But ke uvele nje ufile ukuthi no man lo muntu ona nje obathena ukubo ayikho kubo.
ikhona lento ukuthi uyafemba ukufemba sesibiza ngokufemba Okay. ukuthi no man yazi ngitshela ukuthi wena ula igoli but awukho la igoli man ngiya understand man asikhona ifeeling man ngitshela ukuthi wena awukho la igoli that's it ukufemba lo yeah Yo. But But how many how many people who can experience that and by ignoring? wonke umuntu Wonke ne just nje ukuthi wonke umuntu unalento ukuthi no nanoma ngenzeni mina ngiyethembile nanoma bangathi uyangijolela mara ngiyazi ukuthi ugcina kimi banalento leyo accept so manje uma unalento leyo accept yonke into otshelwa yona ukuthi uma thanda nothena yeah kanje yena ukuphi mara nanoma sefika le feeling ukuthi no akekho lapho kuleyo ndawo leyo ekhambeni wesikhathi iyakushiya this thing wonke umuntu unabo lobu prophet obuphezulu kwakhe yeah unabo omunye umuntu azathi no man this thing manenzeke manje yeah angicala kuyibona but yona iyacala ukwenzeka but kukhona la engangayibona khona but angayi understand ukuthi wayibona kuphi lento le yeah okay lo wabona like uyacala ukufika endaweni but yonke into like eyenzekayo as if like bomhleli noma kanjani like ingabi surprise kuwe yeah bengathi manje okwayibona before as if like ngathi wayiphupha before that's it mara khamene isikhathi liyakushiya idlozi if like so busy njalo nokuphila ngokuignore yonke into elizama ukukhombisa yona fana nayo lento lokuthi uma idlozi lizokuphuphisa umuntu wakho akujolela isukumele leyo ndaba angisho ukuthi uyombuza but ungambuzi but ke isukumele leyo ndaba yeah on a serious point yabo ngoba because kungenzeka uyazi ukuthi idlozi lakho like likudobela into eyi1 ukuthi liyamthanda lo muntu othandana naye but ingoba lo muntu othandana nawe uyakujolela manje bese sele kudubela lokuthi wena why ungazama ukwenza research ukuthi uthole ukuthi kahle lo muntu nojola nobani ngoba because like iswe libonga lo muntu lona uzokulethela ezinye zezifo beside ama HIV hey ngoba abantu phela sebaba sensitive kakhulu ngoba secabanga ngeHIV ngaso sonke isikhathi ne amalombo lesicale ngawo ukukhuluma ngawo imenco enokukhona lento lokuthi bese sewuyakucosha umuntu embhedeni uyakucosha umuntu ngokuthelela umuthi nani ingawo like intombazane enamazipho mina ngiyithandi ngiyithanda okay why namazipho wenze njani no amazipho wena body kufihla imithi emazipheni because izinzipho nasezizide vele nesidliso amadoda amaningi adliswe ngokuthi hayi lokuthi like ukhishwe plastic ngiyathelwa so net lies ipheni la amazipheni yabo like uma thatha osawota ngithi na uzohamba ngathi endaweni esithekile afika hlohlela asola buya lo muntu akabuye uthatha usawoti noma ispice engathi uyafafaza lapha sekuphuma konke yebo into enjalo mara ngisho ushilo ukuthi ngeke waloyeka wena you are touchable yeah hayi phela nama ngiyazi lento engayicabanga ukuthi uyothatha isikhathi esinganani phezulu kwami nami ngihlale ngicaphile mfethu ngihlale popo hayi ngihlale ngicaphile akunahlelo kanye la unje uyasaba fanele ubaleke estradini ungabi phasi phezulu estradini yabona bo makhelwane bangitshela kahle ukuthi lo muntu akahlali nathi and even nanoma bathi kunomsebenzi like umenyiwe but lo muntu lona akalidli plate
Okay. Mina angihambe ngihla mina noma kusemgwabeni futhi umgwabo futhi angu-attending bomakhelwane nje sebaze ba-understand ukuthi umgwabo uvelela umuntu lona kawu-attend. Why? Ngihlala ngicaphile. Ungayicaphi so yes na next hey uzofaka kancane kukhona lento abayibiza ukuthi yini stop poison. No, but yazi ngicabanga ukuthi why we insecure too much. Yeah. It's because of we've seen abantu bayidemanda kakhulu lezi zinto and so you like ngibanikile. Yeah. So manje ngifuthi yenze kimi. Kwento enjalo. Yeah. Test your own medicine. Mina kwala nasekhaya ngingumbheke like even nanoma bathi konomsebenzi but bonke labo sesabasuke bapheka lapho ngisuke ngibabheka into yokucala awunamazipho na umuntu amazipho ayekhona angisadli mayeke uphekela ngubani uma kakhulu bese sengiphekelwa abantu abangamadoda kakhulu. Now uyabathemba? Ngiyathemba ngamadoda. Why? Nganikeza nje lento yami ukuthi hayi no. Nanoma bangathi bangibulala eklist igazi lami lobuzwa kubo bohlala kuyisola bona. La engibathembile abayi2. Yeah. That's it. Yeah, because like one thing engiyazi ngamadoda these days they do poison each other, especially like ematshwaleni they can put some things. Uyazi umuntu uyafayela isidliso ajike adle nawo ukudla. Singasebenzi kuye because vele say direct kuwe. Oh, really? Yeah. Mayona wathi ubhizi uthi hayi ngidla naye. Mina saye sangibamba isidliso. Saye sangibamba isidliso. Sakwaba njani ke naso? Kabe ngidla naye futhi. Oh, no wonder now. No wonder now ungafuni ukudla like anywhere. Yeah. Kwenza ke nisixoxele phela sifuna indaba. But yaba lento lezliso kahle ibhlungu kakhulu ngoba because omunye umuntu uyakulwele just nje ukuthi ufuna ne just nje abalance ngawe like when you serious empilweni like nje uyazi ukuthi okay lona vele nginaye ngibhankile vele umuntu wami lona bese sesihamba yadlala so hey mayikho right this thing ungabaleki nendaba man ngikuza ngathi ubaleka nendaba so phela ngahlupheka kakhulu cha phela sosegqineni wena so kuma what ngifuna ukuthomeni ukuthi besihlezi ngiyabona ngifuna ukutshela ayekho umuntu ngathi uyasenza isidliso ongakazi ke adliswe angeke. Okay Jama wadla naye ne plate nelodwa ngadla naye mina ngiyakhumbula then bese kwenzakalani a few days later. Angeke uzubone futhi ebhuti angeke uzubone but ke ehamini wesikhathi unoyisho ukuthi like uba serious as like abantu bayitshe ukuthi isidliso like uyakhona uyibona kwawena ukuthi like udlisiwe angeke uzokhona uyibona wena uyayiconvince wena awuthi ke ngibe serious ngempilo lo muntu lona mnyena yena lona yebo into enjani wena uyihlalisa phansi wena uyiyale wena uziba ama advisor amakhulu anga uthi no lo muntu lona nguye empilweni wemuthi ngichubeke naye empilweni akusekho umuntu engiyophinde ngumtholo ofana naye vele ngiyadecide manje ngisafuna ukuphinde ngibuka amanye amantombazane then kushaya ngesinye isidliso esinomunye umuthi bebathi unamathela uyogaba 7 years before siphuma. I'm telling you. Oh, bemuntu esifazane. Yeah. Oh, so baby ngadliswa indoda mara ku. Yeah, I sure amadoda like into yokuthi adlisa ukuthi ube retreat. Yeah. Yeah, ube unobhayizana nyane nje ungabi into enga mininex. Yeah. Bacho namangazi phela just allegedly. Yes, but allegedly. Yeah. Yabona futhi kufana nani lento lena. Angithi sine Facebook nani futhi TikTok. Yeah, TikTok. TikTok kahle ngathi seyifana ne-AI. Impendulo. Yeah. Ezingekho. Zikhona mara. Ama diagnosis. Yeah. Yeah. So ke kwenzakalani ke wamthanda too much ne? Ngamthanda kakhulu but. Ngamthanda kakhulu
Uke lo wabona like umuntu nanoma bathi ukugangele. Uxolise wena. Uthi ngiyaxolisa ukuthi ngiseshe ifoni yakho ngaze ngathola ukuthi ulalele nobhuti. Bese deep umsleso. Ukhala inyembezi. So wenzani yena ngaleso sikhathi? Uyakutshela ukuthi phela ngizokwala mina sobhiza ubhizi ngokuhlanya la. Ngizokwala reg. Benga kubithi. But mana Black say man. Hayi but. Kabe sishayana No like ngisho kuyenzeka usisikhathi like uthi abona nje sekade kaba ngishaya phela kaba iphoyisa lo muntu. Bayiphoyisa. Bayiphoyisa phela bayakutrainela ukushaya umuntu wawo. Yashaya ngeuppercut vele uzukhale nawe. Mara nami ngabe ngumzungu. Kabe ngumzungu. So like baby inzima msile relationship benzima kakhulu but nefuthi yadonsa iminyaka eminingi. Kuze like ngize ngidecide ukuthi no Max alese kuphela man. But yena unayo nobangela ukuthi why bekakufakele le beka mina kuphela love potion. Inke manje yazi uzozayibona ukuthi base kuphelile ngithi naye ngisho sikathole enye indoda like sika inke manje ngithi kabe khona lo lokuncane. So mara nje ayinama ngazi futhi. Don't you think enye like ngayibona mina futhi ngesilisa ukuthi usene just nje umvimba ukumlaya umuntu ngesiliso noma ngesibambelelo ngithi kukhona isiliso khona isibambelelo. Yeah, alright. So usene just nje uzenza lezo zinto lezo ukuthi just uyamlaya uyambamba. But kukhona abanye abantu like abazenza ukuthi no lo muntu lona akwazi ukuthi angithengisele amaphupha angaka bese so yangishiya nawo. Yeah. But I'm sure maybe she had good intentions. I don't think. You don't think? Was she cheating on you? Cheated, Hey, wangithola kahle futhi ngabanga inyanga ngiseseyinciko. Oh, buyizi beyinciko back there. Akeze manje azobona. Manje akeze. Akeze ubuya konwayo. But ubuyele emuva. Hayi. No, sibonga kakhulu babukela emakhaya. Hayi asivali chama sisingasikhathi ungakhathazeki ngasingathunye ngina kancane ni. Then all right, so now how did you discover ukuthi man la khona no bangifakile uqala mina kuphela la? No man, but kukhona izinto eziningi. But ke if like bakwenzile ne awukhona ukubona angifune just nje ukuthi abantu so space ba convince into eyi1 ngoba because once wazwayithinta lento ukuthi okay yebhuti uma like bakubhekele lo ubheka mina ngedwa ubona nganama sign na ama sign uma nje just nje siyabekisa uvela unyanye wena bakwenze yonke lento le. So ayikho into vele like esingathi no uyakhona ukuyibona but bani bakini nana abangani bakho nana abantu abahlozi kuwe bazobona ukuthi no awusaseyena lo muntu. Yeah, omuntu before. Then my question is uyabapha abantu manje la ibheka mina kuphela? Ngiyabaningi. Phela ubheka mina ngedwa but akena phela lo bheka mina ngedwa lo lo thengiswayo la. But ke mara bastard kukhona nezinye izinto ezideep eyinyanyisayo futhi ngathi ngiyakutshela ukuthi ngifuna lezi zinyanyisayo. Yini sicocele vale but asivale chama sino 10 minutes osizayo sicocele kule 10 minutes la sicocele wenzakala. No like yabona like iziliso sidinga futhi amahlanzi omuntu amahlanzi omuntu like nakagabha afakisa kudinga lento leyo kuphinde futhi udinga amanzi akho okugeza eindaweni ezinye futhi kuya ngokuthi like unikezwe siphi ngoba ziba u3 angithi ukhona lesisinye ukuthi ekseni uvuke nje uyogeza lapha umuntu ongisisi ufaka imino nanani udibanise namahlanza kube khona lesisinye sidinga nezintonga negona nenkwethu ekhanda izisangene zonke izinto zakhona zisangene. Then bese zonke lezi zinto ziya la emathumbu kufanele umthelele azidla amazipho. Yeah.
Then ngiyagaya. No, phela uyozenzela phela kunikeza umuthi wena ngiyakutshela ukuthi uhlanganisa nani. Nani. Ube idlulo umuthi. Upheke ne just nje into emnandi. Yini lento bayibiza ngani? Stew. Upheke stew. Umnikeza adla. Ukhona abanye abantu right now bahlala bomele umhodi. Noma ivorce. Umuntu okhona nje uthanda ivorce noma mas noma yini. Ilento asetshenziswa ngayo. But akazi. Akazi nje. Yakhamisa nje. Uyozafe. Yakhamisa nje. Ene futhi yabona lezi zinto lezi zomabheka mina ngedwa. Angithi manje mina uma bathi ngiyamnikeza umuntu wakhona ngiyamtshela ukuthi okay kwemuthi yocela edlozini. Yebo into enjalo. Okay. Umuntu omcela edlozini lo muntu lona ukuthi ngicela ukuthi lo muntu lona ngimenze into 1 2 3 1 2 3 because like nginanawo ama intentions ngayo lo muntu lona. Engingase ngasikhuluma isingisi awubheka idlozi la shift la ebuye la. Okay. Yeah. So uyacelwa kucala. Uyacelwa. Then usamadlozi kuba ngiyo abangithatha abangithengise banikele emntwini lo ukuthi mara nakhona futhi amadlozi akungabaza if like oke wamgangela lo muntu. Nanoma bathena azange azabona. But uma somcela emadlozi na akubo. Akungabaza. So kufuneka umuntu like o straight always. Yeah. Ish. Yo. Po. Hey. Yazi kuchoda nasinto ne? Back to sender. Yeah. Back to sender like iyenzeka kwizo zonke lezi zinto esizibalileyo. And iyenzeka kiphi? No ngapha indabeni zasemathandweni bodi ngabe ngicamba manga. But ke kungabe isicitho esenziwe iX yakho. Iyona ke back to the sender enzeka khona. Sibile kumnikazi. Yeah ngabe like ukufake isicitho in whatsoever. But ke ngabe indaba lezi edliso nanani khohla bokudla imali. Okay. Hambo baba. Hayi mara nani anithembeki yazi mara. Mina kuphela. Ngode biyawuphela. Mina umsebenzi obunyanga ukhona nedinto abantu abangayiunderstand. Ukuthi mina ngaba nento enyane encane nanoma ngeke ngize ngikhulume ezingafonga ukuthi ngeke ngize ngikhulume. But ngaba nento encane ukuthi like ikhona like ukuthi bongiphilisa each and every month. You understand? Incane kakhulu yona. So angilaphele endlaleni. Yeah, angilaphele endlaleni. Shout out to that. Yazi ngithandelani ne? Yeah. Ngithandela ukuthi at the moment ulaphela endlaleni. Now you're going to give ama diagnosis are wrong, not dangerous. Lokuthi ayikhazi. Noma bathi umuntu uyafika athi ufuna isigubhu wena uthi unase isigubhu. Athi ngifuna isigubhu lesi ebathi sansana uthi nami nginaso. Ayisekho into no onganayo. Laphi izifo zonke. Hey, ayikhona ngeke. Umuntu onjani ngathi wena? Hayi ikhona into engahluliwe. Mina ukhona abanye abantu engibandlutsa abana like uma vele uphethwe malombo nanani angwalapha malombo. Not like ukuthi ngibisela phansi. Kube like ulwazi bengilifuna. Bengizolithola. Even nanawo uma bathi ngiyalifuna. Mina ngicela kakhulu ngapha intweni lezi enhlanhla intweni semali. Bese sekubayibambelelo nanani. Yizona izinto engicele kizo. Izinto ezipositive. Yeah. That's it. My like yabona nezokubethela yes. Okay, awuthi ngibale kahle. Izinto zisibambelelo isidliso bese sekubaye ukuqinisa umuzi, ukugeza abantu, kuhlambulula umuzi nendaba lezi okungenisa abantu abangasekho ekhaya. That's it. So ngeke ngisongibhizi ngihambe ngithi yonke into ngiyayenza ezinginyanga. Hayi udodi loyo. Udodi loyo. Na udodi loyo. Awukho lapho wena. Angikho lapho. Yo. Selaphela endlaleni. Hayi. And vele ngathi abuza kwenu uningi bawo balaphela endlaleni. Balaphela endlaleni vele. Bakhanga bathi hayi bofika bese wabona ekhaya ukuthi yini into esingayenza. Hayi so. Wena zange kuye eBenin. Ngiyaye eBenin mina passport yami ingcolile hayi. Uyayi. Ngiyaye eBenin but angilezo zinto lezi ngathi deep. Inyanga eningi ziya rage lapha eBenin. Zirujwa isilwana hayi.
mina ngirejwanga next mina ngisese Virginia mina Chama mkhulu hey chama ungadle kwenziwani ba rejwa lapha kunenye sengife nami asizikhoza mara khona enye isilwane lapha esinobhonga nongaka lapha uma babuya lebhenini bahambe bahuda yonke into ma break athatha isikhathi I'm the next okay I'm the next bacele wezwani ngokuthi ngiyayibona ngathi ikhona into hayi ukuthi ngezwani mina ngeke aba neministry phela before yeah sayesahamba ukuhamba nami lokucala I think it was 2016 yeah lokuya eMozambique eBenin eMozambique naseBenin bese sikuba eGhana mara Jehova ngicolela nga convince abantu ngathi nangiyena yena umuntu kaNkuluNkulu mara into engiyibonga kakhulu ngadecline mina yabona kulo mfundisi manje ozobavezela yena ezingikhuluma manje ezingigucile so lapha phambi kwakhe into yakhe kabi inzima ngento eyi1 mina ngayidecline ngento eyi1 ngathi ngeke ngize ngikhona nokuhamba ngilalana namantombazane each and every week bakutshela ukuthi mudube nentombazane entsha emudulane nayo ngathi hawu ngeke ngeke ngikhona mina ayingeke yaphiliswa ngiloko inkonzo abanye abantu bayitshela ukuthi iCovid nanani ayiyona iCovid namuhla ngikhuluma lonke iqiniso yaphiliswa ukuthi imithetho ngayala nokuyigcina idlozi lami eliphezulu kwami belingavuma ukuthi nami ngihlala nje ngilala yo no kanti jama isondo lakho wayindele linikeze lo mthetho khosi isondo ngicabanga ukuthi no angilona isonto kufuna amandla kufuna amandla ukuthi nawazi eSouth Africa yabo mina ngize ngiunderstand manje ukuthi yazi lento vele iphezulu kwami yebo into enjalo that's why manje ngibona ngihlelele nawo ngi-right futhi ngingancengi futhi nginga-recruit ukuthi buyani lapha mina nginyezana izinto enje so lamandla la vele bekazokuba makhulu but everyday makhulu kakhulu mara fanele one ngabheka ngathi hey kukhona nami ama request emuthi wenze ngathi ayikhona ngeke mayile ukuthi inyanya ziyadliwa lapha ziyadliwa vele zidliwa yini angeke baze bayikhulume lento le yengakabanye bese bakunikeza isithwalo like isigubhu bathi sesiyakunikeza isigubhu start nesigubhu uhambe nasekhaya uma ufika ekhaya once wena waze wafa yonke into leyo esetshenziswe yiso lesigubhu ivele ishabalala but lapha enyangeni kuyohlala ku permanent inyanga ahlahle kungenza isithwalo lesi abamrebhela so sure mayo repe ubani wena ne just nje into eningafani ngayo usidulisa kuwe ngoba because wena awurejwanga that's it jama ngifuna understand ukuthi ubani lo umrebini kukhona umuntu olesho umkhulu oyibhoza lapho umkhulu eyindoda enkulu kakhulu emnyama shawa umuyibhokane igcokanga something like ngathi ibheshu imnyama so kufanele ukuqinisela igwegwa elinganani igwegwa elinganani lingaso legwegwa uyalibona na igwegwa elikhulu kakhulu ngilingaka ukuthi longene iziboni zakho cha uyividini hayi ngeke so bayimela yonke lenyaka bayimela babuye bahuda la indlela yonke ngeke uhlala ungahuda wathi uyasuza uyahuda uyakubhora lento ayidlale iyakubhora ngakubikisa mina ngabe uyafuna ngenza phakathi mina ethi lapha kuyalindwa nanoma bathi ufike ngo1 ebusuku kuyafana late nanoma bathi ufike ngabo4 late so ke amandla layo iyabapha bona like uzoba inyanga vele nje edumile ingako like inyanga eziningi uyibona ngathi like izini inhlizimbi uma zithi ziyakhuluma sinenhlizimbi ufile na ukuthi lona unenhlizimbi akafuni imali nani wabhoro lo muntu boriwe Joani bane trauma yes bane trauma so how did you survive it girl
mina mina phela ngabona umngani wami lapha angena phuma ngathi angeke indaba azoba negazi eziboni ngathi angeke phela mina enye into futhi I think ukuthi iyangisiza yeah ukuthi mina ngoNkulunkulu above all so manje nanoma bathi ngiyazenza izinto zobumnyama ngine limit hayi ngine limit mina hayi hambe ngenza yonke into ni sure kabe bathena before kushaya u2024 kami ukuthi ngigule ngekhanda ngathi hayi it is fine ngizagula ngekhanda ngavele ngokwenza fasting 25 days dry fasting ngaba right ngikhuleke entabeni akunamutho wasebenza phezulu misitwana ngabe sifuna urepa ngenkani siyangiconvince ukuthi mina between u2024 kwami ukuthi ngigule ngekhanda u2026 manje ne yeah 2026 it's 2 years later bahlulekile sure ngabe sifuna urepa ngenkani so yise lesi sikutshela sokuthi uzogula ngokomqondo no kwasho lo ubaba khona usangene lo ubaba khona then bese kuba nalesi silwane yeah lesana mara like mina ngasibona ngokuthi kuvula umnyango so yabo makuvula umnyango so ngathi lo muntu unogcoka ibhishu mara kwakwa ilingaka yes limile so yabona intengayo so madange inyamanga sogcola amadoda kuphela lapha phela nabantu besifazana bafolile bayakhona ingcola abantu besifazane maybe asazi mara uma indoda yo umuntu uvala umnyango lapho ngavela umuntu yarijwana musana so mayibenzani bayaholela bathulile kwenzakalani indoda uyisothi yeah kunzima ngaphakathi yes but yazi manje ngibangela inkinga yonke yes hey Benini hayi maybe nabazokusaba ukusho ukuthi babuye Benini abaningi from now vele ngeke baze basho ukuthi umkhulu wami ongiphile inyanga eziningi ayisanazi alisanayo idlozi akunadlozi next inaso kunezilwane phela ngize sigijima uphambili mara ezinye vele likhona idlozi yeah nakhona futhi yabona njengami mina ngiya eBenini kukhona futhi iziyaye eBenini but zo collect umuthi no damandla yeah kuya ngabe uyahlala uyeleni okay yeah hayi no sikhulumile okuningi awukhuzina sikhulumile okuningi angazi ubanyana sikhona kwenza esikusukele ngemva lotho but akunalitho ne next time siva hayi sivala lezozo sivala njengobana hey ngisizile imibuzo eminingi nje angazi ngifila ngathi ngaqhubeka ngiphambili ngibuze mara just sesena no sisesena abakunayo nokuba nayo passport ke nose wenze nje so ngenze ukuthi ingasabi nayo passport hayi uzoba nayo yeah maybe mangi Dubai yeah Sayivala lezo asibonge kakhulu isithongo sekhulumkhulu ukuzwa kwakho yasi nginokuphazamisa man isindebele sakho sasiso man sakwandebele ne ngisemazambaneni man emazambaneni lebetal man usilothisele ngapha ngemazambaneni usiphathela amazambaneni ebusika napho ufikile inkosi ithabile inkosi ithabile ingasikade seyibona inkosi ethabileko injalo na nje siyayivala ke mkhulu sithokeze khulu ukuza kwakho ke ngicabanga ukuthi ngelinye ilanga sokuba nawe VR ngokutsho njalo siyayivala lezozo mina nawe sokuhlangana kodwa ngelangeni elilandelako mayithabile mayitsho ithabile